Ikulo mhlangano womkhandlu lapho isigungu savumelana khona ngokuthi asisabthemba ubuholi bemeya. Wawubizwe usomlomo oxoshiwe yiqembu ANC usibonelo maphumulo. Olwesibili inkantolo ephakeme yaseThekwini zichithile ke izinqumo ezathathwa ilo mhlangano womkhandlu. In terms of the meeting that took place on the 9th of February, the court decided that the decisions that were taken in that particular meeting are null and void. Ukungazinzi kwesimo sezepolitiki emkhandlwini waseMzumbe kuthuntubeza ukuhanjiswa kwezidingo zomphakathi. It has had a very, it has had a negative impact, honestly, the instability at Mzumbe on the administrative programs of the municipality. Njengoba zanda ke nezigameko zokusocongwa kosopolitiki namakhosi kwaZulu-Natal, imeya ithi ikhona ingebhe ngezokuphepha. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eMzumbe eningizimu yeTheku.